Hayi, ma-MK amahle leadership kuzofanele kube ne-proper training yama-party agent. And sama-MK amahle kuzofanele ukuthi uma kuchaza ukuthi siyakhempa kuma-voting station, mase futhi no lentuza no IEC voting station manager seqedile ukubala esehambisa amabhokisi, uhamba yedwa ka escort umuntu ozoba phakathi kuleyo moto ahamba ngayo, uhamba yedwa and escortwe imoto zethu ma-MK, simlandele size sibone ukuthi uyoyibeka lento lapha. Ngeke bafuthu, ngeke. Uyabona lo buqhophololo lo bazobenza? Hayi. Yazi iyahlupha ngoba uyababona laba osisi labo ukuthi baxakekile, bajajuliswa imali yesikhashana. Abawona ama long term think ukuthi uma siya empumelelweni kuzokwenzakalani. Yabo? Hayi ngani zakuthi ngeke. Umuntu omnyama ngempela uma esacabanga ngendlela ngengqondo emfishane kanje esehlupheke isikhathi eside kangaka, kumanje mhlambe laba bazothi befike ekhaya ugesi abanawo noma abanawo nje abakaze babe nawo futhi izinsuku seziningi, kodwa umuntu usaqhubeka wenza ubuqhophololo obunje. Hayi, fanele ma-MK uma kuchaza ukuthi kuma voting station isikhempeli, asikhempeni bafuthu. And enye into efanele siyenze ukuthi laba bama-party agents senza sure ukuthi ama-resources banawo, amanzi, ukudla banakho nje kuze bahlezi be-backup. Amabhokisi kufanele kubonakala ukuthi ibhokisi leli lokuvota lakhiwa phambi kwabo. Alikho ibhokisi elifika nje selakhiwa. Ngeke nganza kwethu. Umuntu futhi liyacheckwa ukuthi lelo bhokisi li-empty lize balinyakazise kanje babe satisfied. If it means kufanele kube namakhamera oku-live streama kuma-voting station, awabe khona amakhamera oku-live streama kanjalo. Sesino TikTok la, makuwukuthi khona aba-live streamayo aba-live stream. Ngeke bafethu, ngeke. Yabo? Hayi. No. Kufanele kugadwe ngempela ke manje. Yabona abantu abenza kanje sebebonakala ukuthi kahle kufanele ngabe u-IEC uyaba-disqualify. Kufanele ngabe i-leadership iyovula icala. Labo sisi laba bathathwe laba kuvulwa icala laba bathathwe babuze ukuthi babenzani, bafakwe icala. It's a pity ukuthi nihlale emotweni ninibabonayo laba ngabe niyakubona nithi nenzani ngalamaphepha yini le niwaveze niwashuthe nibashuthe nabo hambe kuyovula icala. Bafethu, let's do into sibe ne proof evidence. Sabani nihlele emotweni shona nikubona nifike nithi yini lo iphethe. Yabo? Thathi uyivula uyishuthe umshuthe na hambe kuvulwa icala. Proof isifanele sibe nayo. Abaphinda beyibona lento bafethu shona nikubona bazumeni. Fonelana abantu kufike kuyinhlanganisela kwaziwa ukuthi obani khona bezokhipha iqiniso. Ngeke idlale laba thina, ngeke bafethu. Asigadeni lento bafethu, asibhekeni. Hayi ngeke ama-MK viva. Asibe vigilant. Bafethu indaba ye-propaganda sikhohlweni yona. Sikhohlweni propaganda. ENCA, World ban Sunday World sikhohlwani, Newsroom Africa khohlwani. Laba bazizela ye-propaganda ngoba befuna ukukhoza chaos and panic, asikhohlwe yibona. Asiphume asiyeni phambili, asiphusheni ma-MK amahle.